Isimo besishubile kulomhlangano obuphakathi kukaCele kanye nabalimi ngokunjalo nomphakathi. Lesi gameko sinesihluku sokubulala sibeke balazweni udaba lezokuphepha emaplazini. Umphakathi ufuna kwandiswa isibalo samaphoyisa endaweni. Ukwebiwa kwemfuyo nakho kuyindaba egudwini. Ngenhlanhla ekugcineni ivelile inhlanzi yethemba. It's good to know that that the minister has taken the time to actually come down and personally visit us, and we're encouraged by the comments that he's made, and we're encouraged by the initiatives that he wants to try and get off the ground. Ungqongqoshe uCele wethembise ukusandisa isibalo samaphoyisa. Isiteshi saseNomadini sinamaphoyisa ngama-28 kanye namaveni ayisishagalolunye. Uphenyo luzoveza ukuthi engabe lesibalo besenele yini ukumelana nobugebengu. Amaphoyisa azophindelekelelana nezinkampani ezizimele zonogada. Kuzofakwa nama-CCTV camera ukuqapha isimo. Phezu kwalokhu ikhona inqubekela phambili odabeni lokubulala oluthinta abakwa-Raft. I'm comfortable with the report I've received from the head of investigating here, Brigadier Mbele. He is responsible for the investigating of killing of the farmers around this area. uCele ulindeleke ukuba phinda abuye emva kwamasonto amabili kule ndawo kuzokwethula uhlelo malungana nokulwa nobugebengu. Unxuse ukuthi uhulumeni nabalimi basebenze ngokubambisana ukulwa nokubulawa kwabalimi kanye nodlame nje emphakathini.